Uhlulekile ukuzibamba uThuthane Ndlovu enikezwe ithuba lokuthi makakhulume ngosicebi inkosi yamagcokama emngcwabeni wakhe namhlanje. Bafowethu ngicela ukunibingelela kwisiqiniseko esemida baqala ukusijoyina leli khasi ngicela benze ubulungiswa ke bacela button ka subscribe baphinde balike lezi indaba ke esinenzela zona. Owaziwa njengonjiniyela ke omkhulu ke laphana ke uThuthane umfoka Ndlovu ke laphana ke enikwe ithuba lokuthi ke makakhulume ke ngomshana wakhe noma akhulume ke ngenkosi yamagcokama ke njengoba kade bebambisanile ke laphana ke uhlulekile ukuzibamba izinyembezi zivele zehla bukhoma waze wakhuluma waveza ukuthi ke ucela ukukhala ukuze kuzodlula kahle noma ke ukuze azophola ngaphakathi kusho uThuthane umfoka Ndlovu ke laphana ke abantu abaningi ke bayamazi ke uThuthane ke yena ke ophethe istudio bokusebenza kuso ke usicebi ke inkosi yamagcokama ke uThuthane ke uphinde waveza nanokunye ke okuningi ke abantu abaningi bebengakwazi ke ukuthi ke bephinda abe yimanager ke yakhe ke usicebi uthi ke akekho umuntu ke befuna usicebi inkosi yamagcokama noma emqashe engafonelanga yena laphana ke kuza kwazi ukuthola ke inkosi yamagcokama ke uyosebenza kulowo mcimbi uthi ke bekwenza konke bephinde futhi ke emrecord ke engagcina ngokumrecorda aphinde futhi ke amdlalele nenkosini ke njengoba ke ephinde esebenza naye ke estudio ke sakhe lapha ke umveze njengomuntu ke ebesebenza naye kahle kakhulu ke endimeni kaMaskandi ke njengoba ke umoya wakhe ke uvezile ukuthi ke umfana ke benomoya omuhle kakhulu futhi ke bebengakaze babe nenkinga ke ekusebenzeni kwakhe bekusahamba kahle kakhulu ke njengoba netalent ebeliphezulu kakhulu ke likaSicebi inkosi yamagcokama ke umchaze njengomuntu ke obefana ke nengane yakhe ayizala aphinde futhi ke abe ingane yakhe ke ayikhombisa ke indlela ke empilweni ukuthi ke kuphilwa kanjani ngendlela bebebambisane ke ngakhona lamazwi ke bekhulunywa uThuthane ke umfoka Ndlovu ke lapha ke yikho ke ukuthi ke ugcine ke zehla izinyembezi ngenxa yobuhlungu abuzwayo ngaphakathi abaseduze kwakhe ke lapha ke bavezile ukuthi ke selokhu kwavela ke lomuka noma ke leli fuke lemnyama ke uThuthane umfoka Ndlovu ke kuthiwa ngisho ukudla ke akungeni ngisho ke esiswini ke imvamisa ke uyidlela nje amanzi kuphela ngendlela isimo sakhe ke esibhlungu ngakhona ke lapha ke abantu ke badabukile kakhulu bebephume ngobuningi babo ke bekuwona ke lomncwabo kuyofihla inkosi yamagcokama bamthandile abantu noma engasekho bamthanda futhi noma esekhona bafowethu sithi nje mayilana ngokuthula lensizwa umoya wakhe sengazi ukuthi ke ungaya kuNkulunkulu ke iphinde ibe idlozi elihle naseyinganeni zakhe nasemndenini wakhe wonkana ngicela bafowethu siphinde sidibane kwezinye